right? Yes, so I am marina. I am fit. I am using my sister. My sister. Stay calm, don't see machine. It's 3 keys or a 2-piece. Forget no matter the kishi. Them pillow is a Costa. Go get nama Ulster. Sanibonani babukeli bami bahle emakhaya ubheka again bafethu njengenjwayelo. It's your boy bafethu Reggie Ntwana Sekhasi Ntwana Macrinus bafethu ngila emakasana namhlanje ephumula mcashi bafethu ngibiziwe lana Batiksi South Johannesburg South bafethu ngibiziwe lana khona okhalayo bafethu khona ufuna usizo ngifuna ukuthi ngizwe ngabo ukuthi kahle kahle kenzakalani bafethu because wonke umuntu uyabhala wonke umuntu ufuna simsize so bafethu nonke laba enibhalile bonke eniselistini asinikhohlwanga bafethu nonke sizonathenda one by one. It's just that nibaningi bafethu nibaningi mara sizozama ukuthi accommodate nonke bafethu. Rich Nation TV bafethu izele nina lana so sizonihlanganisa nonke bafethu nibe grand njengenjwayelo bafethu. Rich Nation TV ngakhohle ukulike ni share niphinde subscribe. Sengikhuluma kakhulu ngishaya isikhathi ngifuna ukuthi ngibangene bafethu siyobona ukuthi kahle kahle kenzakalani bafethu ningendawo cha. Mr. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila Mr. Mina ngegama nguReggie ne from Rich Nation TV. Mr. ungibizile uwevela okhala ufuna kwenzakaleni? Ya ngikubizile ngine baby daddy okuwuthabiso. Okay. Uthabiso ungimithisile ukungimithiseni kwakhe okay angizange ngamlandelela because of bengitshela ukuthi because of ngisase meeting ne uzobuyazi ingane mayisekhona. Ingane ikhona unyamalele uthabiso angisamboni nalabe kade ehlela khona akasekho ingane ne6 months. Manje ngifuna ukwazi ukuthi kwenzekalani lengane uzoyisupporta noma uzoba yilento ayenzayo yokunyamala labaleka ingane. Okay Mr. ngicela ukubuza before siyakude ne uyazi ukuthi unomntana uthabiso? Uyazi uthabiso usunomntwana. Botshelwa naye kuphela ama umisa. Then jola naye kuphela. Sure. Okay so momtshela indaba yakhe uthini uthabiso? Uvele wathula nje maqeda lapho angitshela ukuthi sihlukanani angifuni ukuthi sijola aka support ingane yakhe ke kuphela iyo into engiyifunayo. Okay manje njengoba usho ukuthi unyamalele namhlanje siyongifuna kuphi thina manje khona laba kutshela ukuthi maybe singamthola khona labe kade ehlala khona kuqala wathutha so ngizomunye ubhuti uthi sekahlala kuphi ngithole enye information ukuthi hayi since ngibalekile ke sekukhona la ahlala khona. Bakuphila inamba yakhe? Inamba nayo abanayo. Abanayo inamba. So thina la siyakhona siyomfuna asazi nokuthi somthola na. Asinasho ukuthi somthola because of lo muntu akana ndawo yakhe stable uhlala yonke indawo la ifika khona nje kuhlale kuyahlala. Akana ndawo. Okay Mr. Sisingaleskhathi as long as wena uwazi location ngizocela ukuthi singene ebhasini siphuthumele khona siyobona ukuthi sizomthola na yabona. Yeah. Siyozama and mina ngikuthembise manje ukuthi ngizomthola unless ke siyenza futhi kwenye episode sithola amaphoyisa siyomsearcha kahle mara namhlanje asizame yabona. Yeah. Alright ngalokho. Yeah. Okay asiye my sister sizwa ngaye ukuthi uthi. My sister. Yeah. So my brother barudula side tefing njengoba wena uribabulitso udula ama side ya Mokoning moshopong ba rekisa pe hai. Efing. Komthola yona hai. Mo? Yeah, di veg. Oh, rekisa di veg my brother. Yeah. Oh, okay. Brimthola sesisamthola mara as long as ritsibo rudula kai. Re sharp onso. Yeah. Kimoteng mo ola uthiyam. Ukunjani uthiyam? Angimothona. Nami ngicre mina ngekama nguReggie uthiyam ne ngisuke Rich Nation TV. Siyacela kancane 2 minutes ungakhona ukuzela ngaphandle uthiyam. Ngifunani ngayiba please? Ngifunani sifuna wena uthiyam. Uzelani? Ubawuca kahare.
Awubandla izwa Ngiyacela Themba. Thabiso uxotswa kamoka shoponyewu hey ukotswa wena Ngiyabona sesipani. Yeah, siyabona. Spani saying awuna spani No, asifuna ukuthi isikhathi 5 minutes kuphela siyacela. Yabona 5 minutes. Otherwise. 5 minutes angithi. Yeah, 5 minutes. Icaka mo Yeah. Mr. Uskamlanza phela noro samncengo razi. Inkinga mshimano Utlomlanza utlo khona ubulele na sitori ka munhu. watina mshimano utlobona tsabu ya ditori u Ke ditori understand. Are mileng ka mna sister mo khone rescate step shop ya. Ukrena tsama nami ngikrena nali lakho tsama. Mina igama la Murechi ne. Bengisakutshela ukuthi ngizela mfethu ngibize usisi yamazi usisi. Hayi, umazi. Ngicela simeleni la ebondeni bafethu ngicela simeleni la ebondeni. Angitsebweni Angikwazi. usintshela usantsebweni Angimcavi. Amcavi my sister. Angimcavi. Okay pe wasiyami okay fine. Nanoma ungamcavi ne. Sure. Mina uma sister ungibizile la ngithola. So uthe siza kuwe kahle kahle. Manje wena uyangimangaza mothi amazi mara ngicela ukumuphi chance. Aphodle lento esize ngayo. Ufuna chance next. Ngithi le muntu angimazi. mamela hero kitleka Awumazi? untsiba hantu tlomamela Ufunani? wa hopula go nalo na kana le ngwana o tla itheka ka umtsiba wa motsiba ngwana o ngwana wa motsiba Hey, mntana mo. Ubani baba khona Themba? Hayi, ngangifaka Themba yes. Bheka Themba bheka ne. Ngangifaka. Hayi. Masifika la Uhlezi ungifonela ukuthi mara Themba masifika lana the first thing wena oyishilo uthekimi ningifunelani nize nalo uceda uthi awumazi awungazi uyangazi lo eh hayi, uyamazi fanele ukuthi angimazi. kanjani Hayi uyanya lona. Ngishilo ukuthi unomntana. Uwe baba umntana lo. bonga joli nayo Bengatshoni. wena Hayi. wayophika into Hayi, phika. Bonga tshoni nayo, Hayi, ngiyatshona. bekenzakalani Hayi nje benje into nje Bomb snack. into e1 day nje kuphela. bomb snack Hayi, ngiyonto e1 day nje kuphela. One day? Yazi nayo. one day leyo Bekenza- ngiyengani ilethe umntana leyo one day and unamanga akusinto one day lo mfana Akusinto one day. nakithi bayamazi Bentsholo. besithola into esiraphi nesikhathi esinganani ntshola my sister sinabo ma 3 years 3 years after that itheme ngiqala ngimtshela ngepregnancy wanyamalala nje mayiqeda uzophika Manje amakhamera uzothi beka into one day no umuntu umhlaba kubona ukuthi ukuthi my sister Themba sweet wena ubaba onjani empilweni engane yakho awusuwubaba wena Hayi, ngifuna ukuthi wonke abafana balana ngifuna amakhamera. kuzenzakalani ke kuzenzakalani Wenza amakhamera. Wenza amakhamera. ngathi ngiyakishanga lesithini my sister my sister ungamshaya Ngithi ngikushaya my sister ngalesi ungamshaya my sister Umfana uyanginyanyisa unamanga ngiyavuma my sister ngiyamxolisela Wena uzoyikhulisa le ngane yezwa uzoyikhulisa le ngane ngiyamxolisela uzoyikhulisa le ngane angeke ngizwe ngawe mina uzoyikhulisa le ngane uyezwa uzoyikhulisa Okay, fair. Ngiyandasenza sibanini. Okay, bheka ne. Thina sicela usitshela ivara Themba. Wasitshela ivara siyakudedela ubuyele eshopini yakho. Thina siyajika sibuyela la sisibuya khona ngitho. So mina ngiyakubuza Themba ne. Ngiyacaba ukuthi sometimes sinokenza izinto samajita sithi siyadlala. Kuyenzeka ezinye izinto. ngizandanga nje direct. Uthi kudala kufuna ukutholakala. Uthi kudala kufuna ukutholakala. uyakhumbula ubuhlala lenzansi kuqala Mangisehleze sipanini ngithi. ufunani la phezulu Bathi wena uceda ukufika la bongahlali la. Umbalekele la bohlala khona la Mfethu azikhona. mina nje manje ngiyarotate ayithola. Okay, fair. Manje ngisuke ngisipana angazi ufunani. Mara still kebe umtshelile ukuthi mfethu mina nginendawo ezithiwa nginendawo ezi3 mangekho la uze la. Ubuze ngitshela ngabantwana nginamntana mina. Okay fine Themba wena if ufuna mina naye sikurelease ubuyele esipone shopping mina ngicela ungitshele evara Themba and if unomntana aneke thina sikuforce ukuthi umsupport umntana mawukuthi awunayo imali Mfethu nginamntana uthi uzwile ngithi. Ngiyafuna ukunyanyisa. siyakunyanyisa ceda uzenzani uzenzani Hayi ngifuna ukunyanyisa. ufuna ukenzani Hayi nginganyanyisa. uzenzani siyakunyanyisa uzenzani yenza Baba umntana lo, baba umntana. ubaba umntana Yakaza ngibona ubaba ngiyaphela. umntana Yabona. uzenzani Ya, ngingayini. ubaba umntana nayikho into esenye Ngizosipanini ngiyavaya mina. Angiyafana naye. Okay fine njengoba wena usho ukuthi wena akusuba bomntwana mara bojola nawo my sister sina njenge Rich Nation TV mahlana namasina so siyangicela noyithi umama nobaba ukuthi senzeni iDNA test sibone ukuthi ubaba umntana na or akusuba bomntana ngenzeka vele athi uyithama lencosi ngasi uyithama lencosi afuna ukubambisa ibhanje Into enjalo. so thina njenge Rich Nation TV siyacela ukuthi if nizosigaya chance ukuthi senze iDNA test iDNA test ethu mahala anibhadali nixina thina sinishela ama DNA ceda senika ama results sicave nathi ukuthi ubaba umntana ubani Hayi ngcono munjalo ndoda ngothi mina into yakhe ngi understand iyahleka. you understand Angi understand.
Awuzongitshela ukuthi ngihlasela mase ngisesipanini ubizwa ngihlasela. Asihali Thiyama, asihali ukuthi sesipanini mara ivari siyalifuna. Uma isisa uthi yena bekaloyala ajolana kuphela ngithi. And nami awuthiyami njengoba ngizela angizange ukuthi ngizothi awuthiyami umntana usabutha umntana sabutha bengingekho ngithola. Ngitshela uye ukuthi siye endaweni so sifuna umuntu so which is umuntu okhona simfunayo uwe. Right? Manje ayaya marinaye mfethu anyani ngizonginyanyisa. Uthokanyanya lo. My sister ungamshaya. Uthi mina ngiyenzani? Sondela la wena. My sister no ungamshaya man. Uthi mina ngiyenzani? Mina relax. uzoyisapota le ukuthi Angilethanga iqheba, angilethanga iqheba. lengane yazi uthanda ungathanda isapota lengane. Mina ngizelela ukuthi kube nepeace awuthiyama. Ne? Ngizelela ukuthi kube nepeace. Umntwana into ebalekile laba fethu if kahle understand ukuthi umntwana akhula amazuba bakhe amazuma makhe. Mina ngizelanga ukuthi ngizolungisa umjolo wena. Ngizela umntwana ukuthi umntana nje ningaqabana ningenza inini mara ngicela ningafaka umntana endabeni ezenu ngoba manenzi hlofu umntana bekange into ngizoyenza nemacami sidewe ngisho ngakhona mina ngizomela ama-DNA test wakhona wena ulethe imali ngothi mina ngisathesha sesipanini anginamali ngangithola lento efuna imali mina wena uzoyenza mahala ama-DNA ungazositela ngemali ngilethe imali ifuna imali uzoyenza utakiwe Thiyama wena utakiwe thina siphaweni imali Sipaweni imali. My sister. Wazana. Uyabaleka. Oh, it's fine. Vaya Spanish sakho. It's fine. My sister pay. My brother pay, come on. My sister. Ozala my sister pay. Ngifuna ukukhatela wena. Thiyama, ozala siqedelele ngihambe esh. Nina bafethu masitani bheka Thiyama ke kuyothesha mina bheka Thiyama ufuna ukuyothesha ne ngiunderstand mamela ngizobamba wena ngizobamba mina ngikusabi umbamba umenza ayangitshwela macala yami khohla ungabiza into ebhaya my sister uzokubamba ufuna ukuyenzani inkinga like unokungigwajisa ulomfana sometimes unokungiveyisa bona bese ngiyabaleka Thiyama ngicela iphelele lapha indaba yakho ne iphelele nje ukuveyiseni mina ngisanendaba iphelele lapha okay fine mamela ke into soyenza thina sizo arrange nama social worker sinze ni DNA test ngizoza lana ngizokulanda nayo my sister Sambini benithatha igazi siya DNA test sibone ukuthi ubani ubaba wengane mina angithi wena ubaba wengane ngikublame angenzi nix ngoba mina ngazi nix angisola mina ngiletha uma isisi ngithi macala yami into ewanting mara siyabonga isikhathi sakho ngabuye lethesha Thiyama ngisola ngoba unyanyisa uma isisi fela ukwatile my sister umshayelani kabi wena maskisi mesingcwele simoya man usile lo mfana okay my sister sizamile ukukhuluma naye uzwile ngithi uthi singayenza i-DNA test so ngizozama ukuthi ngi-arrange ngitholele i-date ela eduze ngithola maybe second week of July ngathola i-date sizoya senze i-DNA test and siboneni ukuthi ubani babo wengane yabona mara mina before sami ngihamba namhlanje my sister ngifuna ungiconfirmele futhi ukuthi uye vele baba wengane uye baba wengane ngisho anike senze i-DNA test qeda indaba ijiki angeke baba wengane lo okay my sister ngiyabonga isikhathi sakho ngicela lapha ebhasini ngizothi mangiceda ngize kuwe and then sicethelele indaba ngikubisele endlini nami ngiyabonga yabona yes Mzansi hayi bafethu niyasibonela bafethu sawumabiza sisabele elokushini singenile phakathi bafethu my brother unodlama ugazi bafethu uyalwa ugazi uyasho ukuthi hey the way isimo singakhona yena kusuyi baba wengane bafethu so mina njengoba ngifikile ngibiziwe bengingekho mabenza ihlofhlof bengingekho so mina ngimjudge my brother ngimjudge my sister mina indaba yami ngizoyikhuluma after DNA test ukuthi sithatha kanjani from lapho ngithola Rich Nation TV bafethu njengento yalo ngakhohlwa ukulike ni share phinde subscribe bafethu ngitsana ngalapha emakhaya thank you ngiyabonga